So, mangaba umjida for a month, what is the first thing you do? Here I come. Here I come. Udla amachere. What did he say? What did you say? Kudla amantombazane. What do you mean by that? Wait a minute. Wait, first of all, you're not going to speed past that like you didn't just say what you just said. Bafuna ukwazi futhi ubadlandelani. Usuyivimphaya yini manje? Sudlana. Angeke ngikwazi ukungena ensithi. You think you're funny, do you? Funny. Hey yo, it's your boy one and only Basitumelo. Nsizwe ngeshangebela limnyama ngohlosho ngololo ntombi imqoma abasithanda amagama akashela ngawo kungebani bobuhlakusi bobe sonke sitona somhlelo esiguquguqukayo ngekwasiqonda besifanisa namabala engoma avula kuvaliwe kufazela imlando esiqophi ilandelana asiqedwe isibongo sensizwe. You know what they say, keep on pushing what you are pushing or keep on pushing what I'm pushing. Push it until it's proven. That is our slogan. Ricky says do it for the culture and I say do it for people. Today we're in the University of Johannesburg, the biggest varsity in South Africa, and this is episode 7. Ngiseduze la kosisabahle uyabona nje nawe nobuhle bami buqhamile buvelile buyavela uyabona nje bathi kancane wavela wena. Shout out to cameraman behind the camera. But dadewethu angenibingelele nginamukele ukuthi interview show episode 7 kwaze kwayintokozo ukuphinde ngibe nani. Bengicela niyibi ukuthi ningobani. Yebo, siyabonga. Igama lami ngu-Amahle Wakhathi. Amahle Khathi, and you? Andiswa Trace. Nice to meet you bafowethu. So nginembuzo la bafowethu e11 engifisa ukunibuza yona, kepha angikwazi ukuthi nginibuze yona ngaphandle kokuthi nina ninginikeza igunya lokuthi nginibuze yona. Hayi khulileke, ayikhinkingi. Asiqhume. Alright, hayi. Ngoba sebeshilo ke asibe nje. It's about to go down. My first question is, what is the chemical symbol of water? Here I come. Here I come. Angiqale ngo-Amahle ke. Water. Yes. Akusiwe u-O2. I don't know. Okay, I don't know. O2. Angazi. Blue. Imihlolo le. Water oxygen leyo. O2. Oxygen. Oxygen. Water kanjani? So, Angazi. what is philophobia? Philophobia. Fear of falling in love. Oh my God! Wow! Angazi. Hayi angazi. Where'd y'all put the guns? Okay. So the umuzo olandelayo. 365 days plus 24 months. Amahle. Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying. 365 days. But Yes. 24 months. Yes. It's no. Ebo imate is not mating. What? Ebo imate is not mating. What that it's for 36 months. How? Kanjani manje? Kanjani? 278. Ayibo. Uthi 36 months. hayi 36 months. All right. So if you can get an opportunity to change one thing about yourself, what can you change? Ukuba nenhliziyo enhle. What?
Inhliziyo enhle kakhulu. Mina ukuthi i-height ngithi ukuba mude kancane. Why? Cause I'm fashion and one day ngiyafisa ukuthi ngibe kwi-runway. Manje i-height ivele ithi nje kuthiwa mfishane sis. She's got a point. I am the one your son don't Umuntu wesifazane ekhulelwe abantu ababili kuthiwa amawele, right? So mayikhulele abantu abathathu kuthiwa yini? Triplets. Triplets. You make me proud. You make me proud. Proudly. So mangaba umjida for a month, what is the first thing you'll do? Here I come. Here I come. Kudla amachere. What did you say? What did you say? Kudla amantombazane. What do you mean by that? Wait a minute. Wait, first of all, you're not gonna speed past that like you didn't just say what you just said. Bafuna ukwazi futhi ubadlandelani. Usuyivimphaya yini manje? Usudlana. Angeke ngikwazi ukungena ensithi. All right. Mina ngicabanga ukuthi mhlambe yabo ngakhuluma nabo. Ngithi nami sengumuntu wesilisa, men to men. Sikhulume ngento ye-GBV because siyabona manje ukuthi GBV igaleleke kakhulu kubantu besifazane. Ngisho ukuthi bafethu men to men. Asintsheni. I'm proud of you, you know that. I hope you do. So you see me in water, but I never get wet. What am I? A shadow. I am the one. Itshe. Yabona uthi dakiwe. What is an adjective? It's a word that describes a pronoun and the noun. I think word it's a describing word. What? Bro, what are you talking about? Njengo. Ish. But in that grade 5, I was supposed to have a seat. Oh, wow. Like, So what lives longer between a rock and flower? It's a rock. Awukhonahali shem. it's a rock, kodwa phela rock that is not a living thing, kodwa it's a rock. Because vele imbali bethu uyabona na ukuthi iyafa le nto, yabo, mingayo nesizini yayo. My last question is, uzizwa kanjani umuntu wesifazane ofake i-makeup? Somebody come and look at this. Ngeke ngisho ukuthi ngizizwa kahle, ngeke ngisho ngizizwa kabi because naye mhlambe khona into engayithandi ngayo. Kodwa into engayisho ukuthi mina ayish mfethu. Ngiyakujaja ukancane. Fangabe yazithanda ube proud ngobuso bakho because yabo umuntu wesifazane muhle. She's got a point. Angisiqaje umuntu wesifazane ofaka i-makeup ngoba like i-makeup uyifaka njalo uyifaka kakhulu iyakushintsha ikwenza amashishiba yabo yangimosha nje ebusweni. All right. So any of you, do they have a word of the day or a word of the motivation? I-word of the day, guys, ukuthi ena don't fear anything except fear itself. If ufuna ukwenza into, do it. Ulalile awulalanga ngenkathi ufunda iphepha melinzima nje lizoba nzima. UJoji nesizulu njalo lo. You think you're Danko. funny, do ya?